Satheleli thuba sibingelele Dr. Dlamini siphinde futhi sikhumbuze nababukeli akanye ke nomlaleli ngasekhaya ukuthi ke sisakhona emsakazweni uMkhondo FM. Sakazi ngibingelela abakwela bakhona emakhaya nebalaleli yonke indawo izindaba ezihlukahlukene. Ngithanda ukukhuluma uDlamini. All right, Dr. ngiyabona kulezi insuku busy kakhulu ngendaba ethinta amanzi. Kusho ukuthini ukufaka umuntu emanzini anana amanzi? Abaleka kangakanani amanzi? Ngabe wonke umuntu uyawadinga amanzi? Awenabe kule ndaba ethinta amanzi? Empeleni msakazi engakusho kwelelela kuba khona emakhaya noma kwakwela abasemakhaya amanzi msakazi asebenza kakhulu. Amanzi akusikuhlambeni kungena umuntu odinga ukuthi ayohlanjwa yasithunywa kuphela. Kanti emanzini kuningi into ezivuleka empilweni yakho. And futhi mawakhumbula kahle nasendulo bomkhulu bethu bakhule vele kuba abantu vele bayehlane bayentabeni bayozila ongena emanzini mhlawumbe ulithunya kugeza abantu emanzini ile mimoya ihamba nalamanzi uyabona. So mina inkwelo yami ilekuthaneni angichubeke nalesintu sethu abantu mababuyisele emasikweni ethu bangathathwa isimanje manje yes silungile but ke abantu bangalahli imvelaphi yabo. Yes. Wonke umuntu kubalekile ukuthi angene emanzini. Mangithi wonke umuntu ushuthi ke hayi ukuthi mhlawumbe uhlobo labantu olukhethile njengoba uyayonothisa uthola ukuthi njengabantu belapha bendawo uthola ukuthi uthi komunye hayi wena kuwa kufuneka umuthi kufuneka isiwasho hayi uswasho kufuneka umuthi. Engabe in terms of ukufakwa emanzini khona kuhluka kanjani? Kukhona la kuthiwa khona ke hayi wena ke amanzi awadingi wena ke noma sonke kahle kahle kuhamba kusidinge lokuthi ke siyojika emanzini? Msakazi angikhulumele isayidini elibhekene nami. Mina inkwelo yami isemanzini and mina ngiyangena isithunywa samanzi. So namanje nje namhla lokubengisa emanzini even nale vephe nangemandini ngisemanzini nje namhla kulesitani Sunday ekuseni bengifabazana nebonke ephakathi emanzini. So abanye bangena emanzini mhlawumbe isithunywa abanye bayogezeka nje bona abanye ngibakhulela ngibabeka isandla. So msakazi kukhona umuntu othombeni umuntu uyagula nje sokuba lemaphilisi izifo eziningi ezahlukahlukene. So kunabantu engambeni abangena emanzini abanye isifo samathambo ukugula kuningi. So sizakubuka namele ungene emanzini but nje ke ngeke ukuthi mina amanzi abantu bangabalekeli intaba bangayibalekeli ngamagama nje isintu bangasibalekele ukuthi sikwazi siphumele siye phambili ngoba sihluphe kanje msakazi sesihlahle ini amasiko ethu msakazi. Asivale Dokotela ngaleli elithinta wona amanzi ukuthi ke njengoba usubekile ukuthi amanzi abaleke ngokuthi ke siyahlambula ithunywa njalo njalo. Engabe amanzi awodwa ngaphandle kwemithi okanye iwasho angakwazi ukuthi angivulele izinto bese siyagoqa? Amanzi msakazi angakuvulela izinto eziningi awodwa because amanzi msakazi ehlukene. But lithi igama amanzi lisho into eyodwa. Kunamanzi aphuma phansi kuthiwa amanzi esiyalo. Kunamanzi emvula. Kunamanzi edamu. Kunamanzi empopho. Ehlukene amanzi awafanani lamanzi. So uma ngihlanza amanzi lawo mina uma athiwa isingesimi sami njengoba ngimthandaza. Uma ngihlanza amanzi lawo ngakhulekela ngothandazela. Kukhona okungenzeka kuwe empilweni yakho but ukholelo msakazi. Yabona because now lethu ubheka la kuzothambele esitolo bamba bokha amanzi emfuleni bawafake lawo chemical bawathengisa afana lawo manzi lawo awumehluko uyabona. But nje mina lokuthi msakazi kumele bakwazi abantu ukuthi amanzi anamandla amanzi anempumelelo la emhlabeni msakazi akekho umuntu ophumele kalula nje. Uma uphumele emhlabeni wayaphambili ngempilo is either usesikhandlela elibovu noma eliyelo noma lemhlophe noma enjanjani noma amanzi. Yabona manje. So impumela yakho ekhona khona ayihambi yodwa idinga ukusekelwa. So nangala manzi ngisuke mhlawumbe ukuthi sami sinamandla amakhulu. So nakuwe ukuthinta kalamanzi khona okuhlaphukayo umsakazo wami. Ingakho nje abantu abaningi ngathi amanzi bawesaba and uma ngingaphosisi angisho ukuthi ngingcono but imvamisa la empilweni sinokubheka nalama channel kuse ngimi ngathi uyingozi kakhulu lapha emanzini futhi nami ngoba mhlawumbe kuyini isibindi. Isibindi bathi ngoba ungena emanzini saze kunzima kakhulu ngasho ngena ugcine so uhamba ungasabuya kubona masiloho njengegameko siyasisi njengegameko ezikhona but ukuthi ngiyazi emanzini yokwenza ini hayi ngoba blind kakhulu ndlela bonke abendabuko cha no ngithi nje ngesibindi nalesiphiwo salamanzi vele. Asincinca abantu balike baphinde futhi basubscribe lapha ya ku YouTube channel. Engakukhumbuza ukuthi abantu nkosami uma baba bangifule amafoni bangicole bamane babhale ama SMS futhi iwasho zami nazo sizatholakala lapha ePichora
Nelspruit ku-Mr Shilwane naseJozi ngisayifuna indawo Thekwini ngisayifuna indawo laba ngidinga khona abantu mina ngikhona futhi bangimema enkonzweni zabo bangimema lapho bafuna ukuba nemicimbi khona ngize ngizoxoxa nabo ngibenzele ngibakhombe ukuthi amanzi asebenza kanjani. Subscribe ba comment inkosi babusise lokukhuluma ngondlela mina umthandazo.